Ngibingelele kuphina kuphila nibukele khona iMNTV channel. Ngibingelela ngumsizi ngumfana kaNtshangase angihambe ngedwa. Hamba nondudu uzotuleka umfana wakhona ke kwanongoma ke kwatula abanye bayamazi abanye bamazi kodwa ke sisazokwazana ake ngithi nje insizwa angisho nini kodwa ke ngiphethe ke inkosi ke yami YouTube channel ke iMNTV channel. Cela subscribe uma uthanda ngena kuyona kusazoba mnandi sizohlezi sindedelela ama content amnandi kakhulu. Namhlanje ke Nduduzo sizokhuluma nepost nge-World Cup yoMaskad. Mpucuzeko Maskad imleleni lapha ephuma izolo kwathiwa ke ibona abantu bona best abazobe besidlalela ulive. Mpucuzeko bafethu nge-30 July. Imi kanjani? I-line-up yakhona imi kanjena ke. Le line-up esizokhuluma ngayo namhlanje nawe sifisa ulapha ekhaya usabukele nje usihlaziyele usitshela uvo lwakho ukuthi wena ubona kanjani. I-line-up ke imi kanje Nduduzo. Ukhona uKhuzani, uNgika, uAli, uShwi. Nobani? Shwi Mantombazana, Shwi uhamba yedwa lapha. Shwi Mantombazana, uMdumazi, uHlubheke, ezechalaha, amagezi amahle, uNyoni emhlophe, amavikela mbuso, uThokozandanga, ithwasa lekhansela, uJiva Zemniki, uQhosha, kanye noNjoko, noDSD. Yazi mawusa ibiza kanjalo lo ngithi uyaqhubeka ngibona ngathi full stop. Akukho ngisho umene mo. How? Mina ngithi usaqhubeka ngempela ngoba phela kunamaqhawe amakhulu ngempela ke osowashile manje ngiyabheka khona Red Nation khona Blue Nation ngibona ngathi ubona uBlue Nation kuphela lapho ke ukhuluma iqiniso insizwa evelile lapha njengoba uma sikhuluma ngamaqhulu oMaskad ngeqhulu ngamaqhulu oMaskad ayi2 sizokhumbula kusuka kudala kwakunomfazi omnyama 12 ngapha uShwi ulo balumalo kwamgqumeni mahawukele yeah kwaya gqumeni indidane ebamsuthu abaningi Khuzani obvious kanye negcwamelisha igcwamelisha akasikuboni lapha ku-line up ezobe ikhona phela nge-30 kanye ngabali igcwamelisha kuphela ngikhulume nangengane zoma sengikhuluma ngabantu okwazi ukubeka imithetho bese ungasayibeki ingane zoma nemthetho ayikho okhomba ukuthi lana kahle asiqonde ukuthi ngabe ibusiness noma umcimbi waMaskad noma umcimbi like uma ukufeza uma wazi Nduduzo iPhucuzeko ngoba nabaphathi bayo uxolani esimcineka kube ke uJathi uGodo ilabe ngathi ngiyabazi kwamanje ngingazi ke ukuhamba ukuthi bakhona nabangale ngokubheka kwakho obani mhlawumbe abasalayo ake ngikhulume mina njengomsizi ngokubuka izinto emazenzeka uma kuzohlala iPhucuzeko kunokubonakala lapha na kuma ithombe ku Instagram uKhuzani ekho futhi okuye kwadida kakhulu ke mongene epage lakhe ke ithe ilist ngakadedelwa nokudedela kodwa yena bese nalo lwazi lokuthi uzobeke ephakathi ke kwi-line up asikazange ukuthi mhlawumbe kwenzakale kanjani noma ulwazi yena ukuthola kanjani kodwa ke kukhona ke okushaya amanzi noma ke kukhona okwenzakalayo behind the scene. Uma bazi ababukele ekhaya besicela ukuthi bengasisiza mhlambe sithola ukuthi mhlambe kunengxabano ephakathi kukaMthandeni noKhuzani yazwayo. Kunengxabano angeke ngisho ukuthi ingxabano noma mhlambe iagenda yokupromoter noma yini le inokwenzeka phakathi kaMthandeni noXolani Mcineka kanye noGengcobo. And uXolani Mcineka uyena mphathi weMpucuzeko besingathi yilokhuza umphathi wayo okuyena ifounder ke impela and then uKhuzani noNtshatha base beyangena kanjalo uma umthandene khona I mean uKhuzani uma ekhona uMpucuzeko kubaphathi bayo uma enovo lokuqashwa kwabaculi naye ngisho umphathi kanjalo akuyacaca impela khomba umbono ube khona kakhulu futhi ke uvo asingaso ukuthi mhlawumbe ligcine liphasile ngoba nakho sagcina phela sisamboni nanokuthi ke kufanele kubhekakala phela isithombe esikhulu ukuthi ke lento eyani eyomhleli noma yabalandeli mangeyabalandeli akufezeke inhloso zabalandeli mangeyamhleli akufezeke inhloso zomhleli engaba include abalandeli njengamanje ke umbono wenu esiwudingayo njengamanje ukuthi nokuhlaziya kwakho njengamanje phela uyabona ukuthi ke akwazakanga ukuthi ke kukanjani ungathi umbono wakho wena nje mbukele semakhaya njengoba phela manje mithina nani izinto eyodwa siyaxhumana